Emagumbini amanomhlaba ngebingelela obuyela kumthandaza mina eMpumalanga ePitrictive umbukelo khona ekhaya. Sizokhuluma ngempilo zabantu. Kunezinto ofuna kuba impilo yakho zikhanye ziphumelele, ube nemali, ube nenhlanhla, uthandwa ngabantu, ube negazi, uvule ibhizinisi, amathenda, mone sonke ugcwala kakhulu ibandla lakho, ibhizinisi yakho, konke okufuna kube kuhle. Kunezinto esifuna ukuthine uma sisike saba nazo ziyosifaka eweni njengemali, njengokuba nemoto, bese uyalikhohlwa ikhala kini, ukhohlwe abadala asebangasekho emhlabeni. Kuthiwa ukuthi bona bayakhona ukubona ngale ahead, la wakhona ukubona khona wena, bese bayavala bathi uhamba inyanga uthanda bafundisa ikuphi senhlabathini ilapha emsamo ifase khona. Bayabona ukuthi ukuphumela kwakho uzokhohlwa ikhala kini, uzokhohlwa imvelaphi yakho. Ethiwa imali umuntu iyamshintsha mbukelo khona ekhaya. Ukuze uphumele empilweni, idlozi uma ngithi inhlabathi nezithunywa zakho kuhlola ngaphakathi uwe enhlizweni ukuthi ubheke uphethene. Akufani nje isikhathi zofika into ombu ukuthi ngiyakuthanda ngizowakhela umuzi ngiphile nawe, kanti ufuna ukulala naye kuphela uyiyekele, kanti ufuna imali kuyo, ufuna ukumosha isikhathi. Yona iyayeka because ayikwazi ukubonakala ahead, but idlozi liyakhona ukubona okay lo njengoba ucela umsebenzi ufuna nenhlanhla, ufuna ukuphumela empilweni, uyosilahla thina. That's why into zethu ezinye zingakhanyi because abadala bakho sisho akusiko thina lokhu esosikusho ngomlomo. Uma ubene lucky bayakunikeza le mali, ucabe mangithona uzofuna ukuvusa ikhala kini konke amathuna amaphindla kagogo bakunikeze le mali, bese babeza into nje eyeceleni uyithanda kakhulu, bayibheze beyinto yathi iba cheap. Uthathe le mali wena unake le nto leyo, uthathe le mali wena ugijimise le nto leyo, uvale umsebenzi uthi lo kanti nguwe uyeka abantu abangayema mbukelo khona ekhaya. Le Mpumalanga ePitrictive mthandaza mina lona ungafika uhlumisa impilo yakho uma sowuze wamoshela into zakho via idlozi, through isithunywa, through imimoya mbukelo khona ekhaya. Zikhona ke lewash moyidinga mbukelo khona ekhaya nazi ublockile novula into zakho lo etholakala kuthiwa ngawukude engakanani, whatever you are ikhona khona ekhaya iyadeliver, ublockile uvule ezivaliwe yafutha yagesi, bese wena lokusmith lo owenhlanhla thandwa ngabantu, ufaka imali phakathi ngawuthola inhlanga phakathi yafutha yagesi. Uma ngabe uwesifazane oma period into zami oyisebenzisa mbukelo khona ekhaya yizo lezo. Bona zinhlanhla yibo laba ugeze umzimba wakho uhlezi ulula, uhlezi umzimba wakho ungabe umzimba okusindayo, wohla mhlophe nabo mbukelo khona ekhaya. Inhlanhla umsebenzi uphumelela, imanagazi ziyasebenza mbukelo khona ekhaya. Kusekhona ezinye ke iphelele lapha ukubhejisa, uyachela umuzi wakho mhlawumbe ukolosho lamlambo phakathi udla into eyivashila ufike ekhaya la mbukelo khona ekhaya iyabaleka. Lapha kunadlozi elimhlophe mbukelo khona ekhaya uphelile ke manje idlozi elimhlophe sigeze idlozi lakho libe clean. Ngiyakuposela iwasho zami zifike kuwena, ngihlola ukuthi yisiphi isosho esifuneka kuwe ngikuposele. Mhlawumbe lesithunywa, mhlawumbe ingilozi, nawufuna sive sakuprofisha sive sakamoya laba abafuna izizwe nazi mbukelo khona ekhaya. Izizwe phepheni zigayiwe mbukelo khona ekhaya. Bakho cameraman nazi zikhona izizwe mbukelo khona ekhaya zigayiwe, yizo lezo ziyabhena, ziyafuthwa, ziyakhotha, ziyiphamisa imimoya. Bakhona abangayidingi izizwe, badinga umoya wamanzi, umoya wethunywa. Nkosi kubusise eMpumalanga mina ePitrictive, uNkulunkulu abe nawe akukhanyisele. Uma ungidinga ungifika la ekhaya, hlola online. God bless you.